angazi uthumele mina ngijahele esitolo mina abantu bangilindile lapha. Uyayibona iy'ngane, isikhathi sesikole nje manje wayiphethe amabhakede amanzi. Hayi bophila kanjena la ezulwini. Ley'ngane lezi ziyeqa esikoleni ziphuthume zihambe ukuze zithole amanzi. Phela le moto eziletha amanzi zifika kanye ngosuku. Mzala awuboni lutho into wrong ngale nto? Ungangibuza kanjani kodwa into enjalo? Ehede ngiyayibona. Hayi mzala, cha uyiboni. Ngoba buke kugoqiza, kusho ukuthi sigoqa izandla-ke thina. Niyalibona leli lizwe elikhululekile, oyihlo omkhulu lethu balwela leli lizwe balwa. Nathi sakhululeka. Kodwa bukani thina senze lutho, ingakho abanye bethu sise-office ngoba sifuna ukulungisa lezi zinto. Ngitshela-ke mzala wami bese uzusane ngalokho. Ungangibuza kanjani into efana naleyo mzala? Umbone untanzi wenu lo ecwile emafutheni. Qhaqhaza amanzi kwantazi, qhaqhaza amanzi, ayikho into engekho. Umpomponko uyasebenza, awukho ongasebenzi lapha. Kodwa abantu bethu basokola kanje.